Undunankulu wase-Gauteng uPanyaza Lesufi uvulele icala umlungu wesifazane othe abantu besifazane abamnyama bakuleli abayeke ukuzala ngoba bazala abadlwenguli nezigebengu. Uphinde wathi ke abantu abamnyama bayizilwane. ULesufi uthe uzommangalelwa lona owesifazane. Ukusho lokhu ngesikhathi kwethulwa izinsuku eziyishumi zokulwa nodlame oluyamene nobulili egolini. Thanda ukuxolisa kakhulu ukuthi ngihluleke ukuzibamba citizen number 1 yala eGauteng ngone ukuthi ngiye police station ngiyovula icala because lo mama la uthuka bomama bethu, and we can't leave this matter unattended, especially when we are launching 16 days of activism. Usijwayela kabi uyasidelela ucabanga ukuthi masibaxolele sikhohliwe ukuthi basenzele. And our message is very simple. They might have oppressed our grandparents and succeeded. They might have oppressed our grandparents and succeeded. They might have oppressed our parents and succeeded. They tried to oppress us, we defeated them. They will never oppress our children and our children's children in future.